Ngizozimela ngezinyawo zami, angisalindi muntu empilweni. Ngiyakwazi ukuzenzela ikusasa ngoba mina nginamandla. Ngakhathala ukuthembela abantu abangishiya lapho ngibadinga. Ngabona ukuthi empilweni kumele ngizethembe mina. Ngasebenza kanzima kakhulu, funa impilo engcono. Ngazitshela ukuthi ngiyakwazi ngisho noma kunzima. Abantu bangibukela phansi, becabanga ukuthi ngibuthaka, kodwa ngaphakathi kimi bekukhona amandla amakhulu. Ngazivusa njalo mangiwa, angizange ngiphele amandla ngoba ngangazi ukuthi ikusasa lami lisematheni ami. Namhlanje sengizimile, angisadingi ukusizwa.